Izakhamuzi zaseWolmaransstad eNorth zithi ziphila kanzima ngenxa yezinswelaboya ezibantshontshela impahla. Izinga lobugebengu liphezulu kanti kubala nokubanjwa inkunzi kwabashayeli bamaloli emgwaqeni uN12. Amaloli amaningi awasami la okufanele ame khona ngoba bayantshontshela. Izigilamkhuba zidabula oseyili zintshontshe impahla engaphakathi emalolini. Izigebengu ziyazenzela nje kule ndawo, zintshontsha izimoto zibambe nenkunzi. Umholi wabaqaphi bomphakathi ilukisa Community Patrol Masibi uthi bathola izikhalo eziningi uma benza umsebenzi wokuqapha umphakathi. Uthi bathola ibhamu, inhlamvu kanye nempahla esuke intshontsho kwamaloli. Amaphoyisa aseNorth athi zikhona izigameko zokuphanga kwamaloli futhi namaphoyisa agcina eyisulu uma ezama ukunqanda lobugebengu. At this stage, we are not aware of incidents wherein crimes were committed in the presence of the police but failed to act. However, we have a challenge of criminals who target trucks in the central business district, especially on Broadbent and Kruger Street. In one of the recent incidents, a suspect who was searched and found in possession of suspected stolen goods nearly stabbed the station commander with a knife.